Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethe nezinto. Amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa zimbiza ngonduna kaNdaba. Hayi khona yasuke yahlala impungu zihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba. Isizwe kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi, ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha kule channel ngiyakwemukela, ngiyacela futhi ukuthi usubscribe. Igama lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa. Umshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo. Igama elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Kanti insizwa zimbiza ngonduna kaNdaba uNtombizi yamncumela unsizwa ziyamkhombisa isincane saphuma ehlathini ekuseni ngovuvisa zivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamugxamu umsathe kankane lakha lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isithu sethu thina njenganabantu abampisho. Namuhla ke bafowethu isihloko engifisa ukuzokhuluma ngaso, ngifisa ukuzokhuluma ngeKist, ibhokisi leli eliphathwa uma owesifazane eGhana ekhishwa kubo esiwa emzini ayoganela kuona. Abantu abaningi ke sebebe nesicelo bathi Impunga Yesintu siyafisa ukwazi ukuthi ngezikhathi zasendulo kwakwenzakalani uma owesifazane eGhana ngoba asikholwa ukuthi amabhokisi ngempela ekade sekhona. Ibisithi Impunga Yesintu yebo kunjalo, kuyiqiniso lokuthi amabhokisi ayengekho ngesikhathi zasendulo. Uzokhumbula ukuthi ngezikhathi zasendulo umuntu umedlulile emhlabeni wengafihlwa ngebhokisi. Umuntu umedlulile emhlabeni isidumbu sakhe sasingathathwa ngebhokisi siye kofihlwa. Kodwa ngezikhathi zasendulo umuntu wayethi umedlulile emhlabeni wethathwa ngohlaka ahambe aye kofihlwa la izobe fihlwa khona. Yingakho ke nangenkathi yanamuhla ubona amaKist, ingoba kwinkathi yanamuhla umuntu umedlulile emhlabeni isidumbu sakhe silandwa ngebhokisi siye kofihlwa. Nempahla zakhe mase sekhishwa kubo sebezithatha manje bazifaka ebhokisini eseya emzini ayoganela kuona. Yibambe lento engishilo ngithe enkathini yanamuhla isidumbu silandwa ngebhokisi uma siza kofihlwa. Kodwa ngezikhathi zasendulo isidumbu sasingalandwa ngebhokisi, sasilandwa ngohlaka siye lapho kufanele ukuthi sofihlwa khona. Ngisho ukuthini ngale nkulumo engiyisho? Ngokwesintu sethu nangokwendabuko yethu umgcaco uyefana nesifo. Ingakho makuthiwa phakathi komuzi kukhona umgcaco kufanele wenzeke kodwa mase kukhona isifo ungahlehli lo mgcaco, ngoba umgcaco nesifo izithupha ziyogwayini, izinto ezimbili kodwa ezifanayo. Ingakho ukubona kusetshenziswa iKist njenganebhokisi elisuke kuyilona eligcine zonke impahla zamakoti mekhishwa kubo, ngoba esibongweni sakubo kuhlatshwa le yambuzi yophaphe yokumbulala esibongweni sakubo useyovuka phambili. Iyona ke into eyenza ukuthi loyo kuthiwe umgcaco nesifo kuyefana ngoba lona wesifazane uyabulawa esibongweni sakhe. Yingakho kwazi kwavela negama elithi ungumfazi ngoba uba umufi azi, hayi ukuthi ubulawa ngokwenyama kodwa ngokwesisekelo sakhe lapha kubo le yambuzi isuka imbulala. Kube sekuthathwa le mpahla zakhe ke zifakwe kule bhokisi. Yini zifakwe kule bhokisi ekuthiwa iKist? Ingoba kule nkathi yanamuhla makuthathwa isidumbu somuntu sizaya kofihlwa sifakwe ebhokisini. Leya Kist ke ilingisa lokho. Kwakwenzeka kanjani ke ngezikhathi zasendulo? Impahla zalona wesifazane wayethi umekhishwa kubo kwakuthathwa isicansi, zigoqwe ngesicansi bese ziyaboshwa.
Uma seziboshwe ngecansi bese ziyathatha zibekwa phezulu kohlaka zibanjwe umkhongi nalo asuke ehamba naye sebeya la lo wesifazane yoganela khona. Uma uyibuka lento iyefana ukuthi abantu sekuhamba isikhathi balimala kwahamba isikhathi saphucuka. Yingakho sesisebenzisa amabhokisi. Abanye bethu basakwenza lokho ukuthi umuntu babemfihla bamfihle ngebhokisi okuyinto engalungile nengafanele ukuthi yenzeke. Kodwa kangikho la. Ngesikhathi zasendulo umuntu engafihlwa ngebhokisi. Kodwa umuntu ngesikhathi zasendulo kukhona indlela wayefihlwa ngayo esongena kuyona sigxile kuyona ngenhloso yokufundisa ngayo. Kodwa namuhla la ngikhona ngike kutheni kungani enkathini namuhla kusetshenziswa amabhokisi lawa ekubeni endulo ayengekho. Ngizocacisela abantu okuthi ngezikhathi zasendulo kwakade kusetshenziswa icansi kugoqwa ingubo. Ingakho kwesinye isikhathi kuthiwa umuntu meselele kuthiwa ukokhukhwini lokufa ukhukhu yicansi. Uma sezigoqiweke lezo ngubo ke ngecansi bese zibekwa phezulu kohlaka bese bezithatha behamba nazo bezisa lapho eyakoganela khona. Uma kukuthi izinto ezikanje nabafethu uyafisa ukwazi ngazo zitholela incwadi zethu esizibhalayo. Khona incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile sithini isintu uyokhuluza ukhokho. Zifundisa izinto ezithinta isintu sethu ziphinde futhi zifundise nangokomlando wesintu sethu ukuthi kuphi la sisuka khona thina njenganabantu abambishona. Isifundo sethu ke sanamuhla abafethu besithi njengoba abantu bebona sekusetshenziswa ikhisti enkathini yanamuhla uma kolandwa umakoti, ingoba enkathini yanamuhla uma kolandwa isidumbu somuntu osuke sedlulile emhlabeni silandwa ngebhokisi. Kanti ngezikhathi zasendulo kwakuthi makolanda umakoti lalingabibikho ibhokisi laliba khona, kodwa impahla zakhe zazigoqwa ngesicansi bese zibekwe phezulu kohlaka bese luthathe lohlaka lokuhanjwe nalo kuyiwe la eganele khona. Asibonge kakhulu ke bafowethu ngokuthi niyibukele umfanekiso eqoshiwe siyenzayo thina njenganempunga yesintu. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Uma kukuthi futhi uyafisa ukufika emphelandaba sizokuchushisa, kungabe mhlawumbe ufuna ukwenza umsebenzi othile, kungabe khona inkinga ethile ofuna ukuyilungisa emayelana nomsamo, woza kuthina siyimpunga yesintu sizokunikeza ulwazi sikuchushisa ukuthi leyo nto yenze kanjani. Kungabe mhlawumbe kukhona into ongayiqondi into ezithinta isintu, woza kuthina emphelandaba ushayele zona inombolo lezi eziloke zivela la. Asibonge kakhulu ke bafuna ngonubona umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi nudlulise nakwabanye ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.